Uma wena uzitshela liyobuya kungafanga muntu noma kungaboshwanga muntu noma kungalambanga muntu uyazikhohlisa nje. Hlela nabantu abadala bangikhumbuza ukuthi yakhumbula kuthiwa thina sakhula siyingane zesibhamu. Athina sizalwe ngalesikhathi kuliwa, ngalesikhathi sino 5 6 7 8. Isibhamu la kuliwa. Yangikhumbuza leke ukuthi noma sifuna ukukhala siyingane sasitshela singakhali ngalesikhathi. Kuba ngazi ukuthi siyezwa sibancane. Yeke ke ngithi mina angelibuye singadlulanga lesingafuna ukudlula khona, and it will take Tina the work group to conscientize others, and struggle is not for everyone. Those who don't want to be conscientized will have to be put to sleep first. Ngamamazi kuzoba ne exchange noma kuzoba ne clash between Tina sodwa kuqala ezobe isicleaner, and then mase kusale labo ababonayo nabaziyo noma nabazoqonda ukuthi kufanele kwenzakaleni mase ba execute. And kuleyo execution siyobe singaphikile khona bosala, khona bolamba, khona bofa, khona boboshwa. But emva kwalokho siyobe sizokwazi ukukhululeka because a revolution dictates ukuthi indlela idlule lapho. There is no other option. Ayikho indlela ongayibalekela ngayo lento engishoyo. So ngiyabona manje ingane zakwethu zikhathele ezinye zifuna ukugive up. Ni give up because i-approach esifuna ukuyisebenzisa kuyona angeke sitshenwe into esilwa nayo ukuthi asilwe kanjani nayo. Angeke sibe constitutional until size sivume siqonde mina wonke ama-politician kahle kahle anamanga umethi sizokwazi ukuyithola lento through the vote. It's the bullet, not the ballot. It's the bullet or siyashona futhi ke silate ke manje. So kuyaphoqa ukuthi asihlangane, but as ngishilo the struggle is not for everyone. Isikhathi sekusethu sokuthi si-identifyane thina esibonayo bese sazi ukuthi kufanele senzeni, and kuloko okwenza kwethu kuzofanele siqale kwabanye bethu, abanye bakuzobe kubhuti bethu, abanye osisi bethu abasekhaya, abantu esizoqala kubona. Angeke uzoyibalekela ithi akudlule lapho uma singafuni. Uma uthi ke sike kugcineni ingane zethu angeke zona zisaba nethuba lokuthi zilwe, kuyobe sekufanele zicomply, and kuyoba buhlungu ke kuthina uma kuthiwa siyokwazi ukuqala zemuva emhlabeni ukubona ingane zethu zizigcila eziyobe zikhuluma isingisi, izigcila ezikhuluma isingisi ngaleso sikhathi. Peace.